We lift him higher, higher, higher. When the blessings go up, his blessings come down. We lift him higher, higher, higher. Angizuchitha isikhathi ngoba ngitsheliwe ukuthi umsebenzi uningi kakhulu ozokwenzeka la namhlanje. Sebechazile ukuthi igama lami uSanele kaMlotshwa, udokotela uSanele Mlotshwa oqhamuka eNewcastle. Uyabe ulector wasemajuba TVET College. Sengihlalele khona more than 10 years. Kodwa ke angiregister abafundi namhlanje. Abafundi baregister khona le college la ngikhona. So ke uFather uMbingo sike saba naye kakhulu eNewcastle esikhathini sikaphambili elapha eMaria Consolata nase St Peter and Paul. So ubaba sihlale naye kakhulu lapha nami originally I'm a Catholic. In my blood runs the blood of Catholic. Umama Alexia uMazuma wahamba eCatholic. Siqeda umbenzela umcimbi esimkhumbula sibizeze uAnna noMaria nohlangano enhliziyo kwabazovikela sabahlabele inkomo embili ukuthi bake babuse nje bajabule. Sibabonga nokuthi yena wahamba sisebancane yibo abasikhulula yena. Kubalekile ukubonga kuyele emva ubonge uyihlo nje baleke lesimanga. So uFather ucelile ngoba ngale uyangazi ukuthi nganginamagalelo kule yaminyaka emnikelweni. So uNkulunkulu wangisiza kakhulu mina ngomnikelo. Isuka endeni lohlwempu wawuphathi ngendlela isimanga. Kodwa uNkulunkulu wangithomula nje wangisiza wanginika ithuba lokuba ngimkhonze naye wayesengikhonza nangemali yakhe. So ke ngiyamkhonza ke nami ngemali yakhe. Akuni mayisifikile kimi besiphelela kimi. So ke ushilo uFather uthi nenza uhlelo lwe-fundraising. So ke uhlelo lwe-fundraising uhlelo olufuna ukubambisana, ufuna abantu babambisane kulo. Akubi umsebenzi womuntu oyedwa, umuntu oyedwa ngafa mangathiwa akenze umsebenzi wenkosi yedwa. Ngakho ufuna abantu babambisane. So ke ngitheke ngizocaphuna eyodwa izindlela zemnikelo ekuyona esizayo kakhulu uma ngabe kufundraise. La imali kaNkulunkulu iningikhona kakhulu. Zintathu izindlela ezisemqoka. Eyokuqala lenzokhuluma ngayo yomnikelo wokubonga uNkulunkulu. To give thanks to God. Lapho la sithanda ukusalela kakhulu emuntu. Khona ke umnikelo kuyoba umnikelo wokushweleza. Abantu bangena ngaphansi kwamatafula besapho baziwaziwa ukuthi khona izinto abafanele bashweleze ngazo. So ayikhulunywa kulesihlangana leli leyo. Kuneceleni please la ngiyafisa ukuhlawula la kunenhlawulo ngibona ngizibekele yona. Bese kuba khona wesithathu umnikelo wesicelo ukucela abantu bacela khona sijwayele impabano bacela manje wasibhala matric ukuze inqwabo wengane zocela la zizocela ukuba uNkulunkulu abe nazo. Nabaye becela imisebenzi, abaye bacela imishado, abaye bacela abantwana. Kujwayelekile nalapho kungathuli lutho ngoba mase betholile abantu bayafihla ngemuva. Ajolula imfutha phela zocela. Engakabongi nokubonga. Kodwa ke la sizokhuluma ngendaba ye-Thanksgiving noma ngendaba i-offering noma i-free will kanjalo nemnikelo wokweshumi ewumbonga uNkulunkulu ngezinto asenzele zona. Amen. So ngiyafuna ukufunda incwadi kafishane ngokubhala kukaLuke, uLuke 17. Sithatha isipheshana nje from verse 11 to verse 19. Ekhuluma indaba engicabanga siyayazi sonke kodwa kufanele sihlaziye kahle le ndaba sizibone sonke ukuthi singenaphi. Akufanele kube khona ongaziboni ungenaphi la kule ndaba. Ifundeka kanje le ndaba bangcwele. Manje bona ngaphethe iBhayibheli likhona la efonini. So ke ngilibhalile la ngizomanothi wami. Cela uyifunda ke le ndaba. Ithi kwathi esehamba ukuya eJerusalem wadabula iSamaria neGalile esangena emzaneni othile kwahlangana naye amadoda ayishumi anoxhoko amela kude aphakamisa izwi athi Jesu Nkosi sihawukele. Uthe ewabona wathi kuwo hambani niyoziveza kubapristi. Kwathi esahamba ahlanjululu enye yawo isibona ukuthi iphulukisiwe
yabuya imdumisa uNkulunkulu ngezwi elikhulu, yaze yawa ngobuso enyaweni zakhe imbonga. YayingumSamariya, kepha uJesu waphendula wathi, akuhlanjululwanga abayishumi na? Pho baphi abayisishagalolunye na? Abafunyanwa niswanga yini ababuyela ukumnika uNkulunkulu udumo? Kuphela lona wezizwe na? Wayesethi kuye, sukuma uhambe, ukukholwa kwakho kukusindisile. Amen. So kule ndaba sibona uJesu lo esimkhonzayo nesimazi ukuthi uyinkosi nomsindisi wethu. Nesize la ngenhloso yokuzophakamisa nokuzodumisa yena. Uhlangana namadoda ayishumi ayegule nosifo soqhobo. Sike sezwa ngesifo soqhobo, isifo esasisibi kakhulu esasenzeka kulesiya sikhathi esadlule. Esasiyesinququde mawudleka ikala kusala imbobo. Udleka amandlela kusala imbobo laphana, nala idulo amehlo nale ndebe lezi kusale nje izavula zamazinyo ngaphandle. Nena kanjalo neminwe mhlambe isigcina inqundeka nayo ngenxa lokufa. Kangangokuba umuntu onakho ongafuna la siphume phakathi ohlala le kude ngaphandle nokudla mabemletha bafe bakuchithe phansi kude nayo ujakezazo ukudla lapha buyele emuva ukuze bangaze batheleleke nabo bagule. Kwakuyisifo esasisibi kakhulu. Sasijwayelekile sisiningi sifana neCovid. Yabona iCovid. Abantu badayi nabo abagula aboqhobo bahlanje abantu beCovid bafake lapha babevalwa ndawo. So laba ke bayahamba ke manje na kusho ukuthi sebezwile ukuthi uJesu uzodlula. Bayizwile futhi bayazi ukuthi uJesu uyaphilisa, mawuhlangana naye uyaphila. Sebeqonda kuye. Mabefika ngakuye sebeyamemeza ke banzwile ukuthi bayamemeza lapha bazama ukuthi bathole iattention yakhe. Jesu Nkosi sihawukele. Kuthiwa yena ngoba vele uJesu ezazi izinto zingakakhulu wayebazi ukuthi baxakwe yini ngoba wathi kubo hambani niyoziveza kubaKristu. Endleleni besahamba sesizwile indaba. Nako sebezibona sebephulukiswa. Oyedwa wabo wathi hayi akukuhle ukuba ngiqhubeke nalendlela. Ngingayi ukuyobonga la ngithole khona usizo. Angazi ubanga abantu babesizakala bayikhumbulele into yokubonga uNkulunkulu. Abakhumbulayo nje. Manje uma befika mayifika le ndoda bakumsindo lapha nesangweni memeza ukuthi izobonga ngezwe liphakeme kakhulu ingavimbeki ijabule futhi ukuthi awunako izibona isiphilile. uJesu imfica ume ngaphandle komnyango. Uyazi lento yokuthi le ndoda ifica uJesu ohlangane nabo le bahamba naye wahamba. Kodwa mayibuyele emuva imfice emile engathulindile ukuthi vele wazi kufanele bekhona ukuyana. Ngoba uJesu uyazi kwabantu abasizile. Namanje nje umini ulindile ukuthi ingabe bakhona nabazobuya namhlanje lapha emalomeni. Bazobonga. Mhlambe ke ngenze ukuthi uvele nawo laba bazobuya, mhlawumbe ungaveli. Kodwa ke la le ndaba ngifundela ukuba sicaphuneke izinto ezithile ezibalekile ekuyizona engicabanga ukuthi ziwumongo omkhulu ukuthi uma ngabe ukuthi siletha umnikelo okubonga noma senze fundraising siyambonga uNkulunkulu sibe neunderstanding ukuthi lento esiyenzayo isukaphi si-aligna kanjani nezwi likaNkulunkulu ngoba konke esikwenza kufanele sithethe izwi likaNkulunkulu. Ukumbonga nokubuyela kokubonga uNkulunkulu kunamandla okunako. Kuyinto ebalekile efuneka bona wonke umuntu ngisho enganeni esencane siyakwazi ukuthi siziphoqa ngani awubonga ngani. Angazi ukuthi thina uma ngabe uNkulunkulu engasalula isandla yasiphebeze ngabe sesiphebeze kangaka. Nyangazi ngabe awubonga ngani. No ubonga kanjani mabonga kanje. Nokuthi kufanele kungafuni hamba buyele emva lento yakho. Kodwa lento ye-Thanksgiving inento ethile yenzayo empilweni yomuntu. Affecta ngayo, i-affecta futhi kakhulu. Umuntu obongayo nomuntu ongabongi bahlukene nje kakhulu. Omunye le. And inezinto ezilethayo empilweni yomuntu into okubonga. Inezinto ezishintshayo nje ezenzayo ukuthi zenzeke. Mawubona nje wasibuza nje, tabasi. We don't reign by mistake. It's not a mistake. And we don't excel by mistake. Asiphumeleli ngokugabavula ngephutha. Khona la sithephe khona.
And we don't get deliverance and get healing or restoration by mistake. And we don't get prosper or we don't get prosperity by mistake. We are not the people of influence by mistake. As again, they put a bottom to influence decisions. Who call it journey that we walked? Avenue who ignored it. Now I'm going to outline this journey, and you take it if you think you can still change your life, or you just ignore it if you want to continue to the wilderness where we are going. Why? Let me start by saying, what is Thanksgiving? Thanksgiving is giving glory to God. Umnikelo nje ukuthi sikunika udumo. Ngomsebenzi owasenzele wona. Ukuthi mawuletha umnikelo nje, ungawuletha umnikelo ukhononda noma ufuna ulethe umnikelo ngenjabulo ukuthi Nkosi sizokunikeza udumo ngoba singelikhonthelo lwakho udumo. Ngezwakala bazalwane. I-Thanksgiving noma i-offering noma i-free will noma okweshubu ukunikeza uNkulunkulu udumo. Sikunikelo ukunikeza uNkulunkulu udumo. Why do we have to do Thanksgiving? We want to acknowledge God for all His wonderful deeds. It's a wonderful deed that God did for us. Thank you for the gift of life. So we need to acknowledge God. Among 118 verse 23, this was the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. If Chronicles of Allah, chapter 16 verse 34 and 36, it bongani Jehovah ngokuba muhle, ngokuba umusa wakhe umi phakade. Athi makabonga uJehova uNkulunkulu kaIsrael kusukela phakade kuze kube phakade. Bonke abantu abathi amen bamdumise uJehova. Kusho lencwadi yeKhorinike. Ithi kusukela phakade kuze kube phakade. There is no rest. There is no stop in thanking God. You must do it continuously. Awuthandi ufika ngibonge la ke uyabanye namhlanje. Kodwa ukhona laphi. Ngoba sinawo lo tendency leyo. Anganikela kakhulu evikenzulu. Ayake kunikela abanye namhlanje. Kanti kwabantu bomningi kuyawubiza omningi kuwo. And mawuyelisela udumo uNkulunkulu awubani. Alukho ligodlayo udumo likaNkulunkulu. Njengabafana bake ekuthiwa babeli basebezokwenza umnikelo. Uthi lo wamanoni kufanele bakusike bakushisele uNkulunkulu badlale kwehloka ukudla amasitenda nokhona. Bashise lokho okusacileyo. Angazi banga abafana ba-8 lapha kwethu. Abaye bathi mabebona ukuthi unalukhole kahle noma ibhizinisi yenze kahle abese konke lokho kuhle akuthatha kubeke ngaze ebhizinisini kuzobheka indleko zebhizinisi lokho ngathi kuzacila akuthatha hayi lokho ngizokunikela ngabe esontweni. Akuhlalulwanga nabayishumi na. Baphi pho abayishagalolunye? Abayishagalolunye. Angazi noma la ngikhuluma nabantu abayishagalolunye yini. Noma ngikhuluma nalo yedwa umSamariya. Ngoba bakhona lawo bayishagalolunye abahamba nje bangabona isidingo sokunikeza uNkulunkulu. Kwabuya lo wezizwe. Glory to Jesus. We need to thank God for all His benefits. Ngikhuluma ngokuncane nje kokuvuka. Uqokile awubekho umuhle kanjani. Uyathi nabantu abangazi bazogqoka nabadlana nabo lapha bebophile nje intwana ubona uswedla ngagqokana. Awubheke wena umuhle kangakanani. Uthatha isikhathi ufuna ukukhetha ukuthi uthatha kuba kuningi. Uzama nokuthi wardrobe ingawe ngoba nayo iyawa ngenxa yezinto eziphakathi kuyo.
Angeke. Udlile wena manje angeke. Abanye sebeshaya ucheese and bacon manje nje kuseni. Uyabona nje bangikhuluma nje bayabhola. Kukhona abagcina ngolesihlanu. Nawo loba bakushaya ngolesihlanu. Indaba yakho ukuthi bekufelephi abayazi na. Kodwa thina abanini bethu noma nje bangathi shaya iphakethe lakho into e100 into ebuzwa kuwe. Into nje ongeke nje iwenze lo100 wakho ungene esitsheni somnikelo naso into ongayenzi. Ungaya etavern, ungaya bookstore, ungaya ebutcher, ungaya yonke indawo. Into nje ongayenzi lo100 wakho. Nento nje okhala ngawe nje. Awufuni ngeke nje ungene la esitsheni. Why? Because ujeje wakho nje lo100 futhi wawuze kuwe awuzile njengesibusiso futhi ayikho into ongayibonga ngawo. Kodwa khona abashoda nje ngemali yesikole school fees. Baqale bafona abameli manje ukuthi hayi le ngane yakho wena u-up to date u-advance babuza ukuthi uzobuyiselwa malini angithi Psalm 103 verse 1 to 3 uthi bless the Lord oh my soul and all that is within me bless his holy name bless the Lord oh my soul and forget not all his benefits. Yo, the Bible does not need to be rewritten, it needs to be reread. Wakati natoli ndoto my food and lily face it and forget not it and forget not all his benefits. Abanye bamba ngengu abanye bamba ama-wheelchair abanye bafakile isicathulo abanasicathulo abanye mehlaba aboni abanye ziningi izinto engazibala abanye banabantwana abagcwele ikhaya abasebenzi bonke abanye banabantwana abasebenza bonke baganile bonke banabantwana bonke banabayeni abaphumelela bonke. Kodwa mase kuthiwa kuzobonga ngamane kuze lo nabantwana abahleli ekhaya azofela Nkosi nami my friend wami ake basebenza abantwana babo lo nabantwana abaningi namhlanje nje akekho la ukube birthday yomuntu anesethini yabo jayiva khona ngesikhathi sakhona abanye ababusiswa la bahamba baya ema-university bayothola imyezana namhlanje imoto zabo zibhake emathablethi bakhuluma abanye bazigeza abanye basezwa i-comfort of their beds. They can't come back and say thank you Lord for these benefits. Forget not all these benefits. His mercies endures forever. Umusa wakhe umi phakade. Akasibaleli ngisho izono zethu kwasho njalo David. Wathi uyasazi ukuthi luthu lo thatha uthulile. Ngakho izono zethu akasibaleli. Lize lithizwe lakhe lithi uyasahlukanisa nazo nje benimpumalanga ihlukene neNtshonalanga. Athi bese uyazibona abantu bakhumbula izono uNkulunkulu akazikhumbuli. That is why his forgiveness was done once and it was done completely and it was perfect. Yes. Yini esikhumbuza naba uyakhumbula wena uzowafela. Uyakhumbula wena waboshwa kamkhulu. Uyakhumbula wena wena into ethile wena. Yini esikhumbuza naba? Yena unjani usephonso lwandle lokulibala. Yini esikhumbulayo. We must then thank him for his mercy that endures forever. Fanele simbonge ngalomusa wakhe onjani omile ibuna phakade ama 115. Verse 1 wakhona uthi not unto us O Lord not unto us but to your name give glory because your mercies because of your truth uthi lesilule ngesizulu ungasiphi thina Nkosi ungasiphi thina Nkosi kodwa igama lakho lithola lona udumo ngoba wena ngenxa yeqiniso lakho nangenxa yezimangaliso zakho. But how often do we take glory kaNkulunkulu ibekethi Uyabona nemali sekunemali nesikhulu sengibalekile nawo bonke abantu. But umnikazi odumo ulindele udumo lakho ulize kulo. Nathi izilithini wayemile ngasesangweni elindile. Iqhamuke nje le ndoda umlindile ukuthi azi ukhona nozayo ukuzobona. Now let me just give you a few benefits before I sit down. I'm not going to waste your time. Mani ngivuselele ebusuku elanga ngiyofika. Sixoxa yonke le ndaba in-depth. But kunezinto ezibalekile ezisi-6 ekufanele wazi ukuthi imaphi ama-benefits e-Thanksgiving okubonga uNkulunkulu nge-offering nokweshumi nokufaka umnikelo uma kuthiwa kuya-fundraise. Number 1, Thanksgiving it preserves our blessings. It has a preservation power. Into ongakayibongi ingahamba noma yini, ingaphela noma yini, futhi mayiphela angeke iphinde kuwe.
Angaze basebegula basebeguga bazi bayibonge imishado yabo. Kaze beze bazothi Nkosi ngizobonga lo mshado wangibawona. Ontanga yethu abashadanga nabashada amadoda kade ahamba nawo umnikelo wakhe. Ibonga wena uNkulunkulu. Cha, ayibonga lemshado. Umuntu esengathi wenza ngebeauty yakhe angithi. Wenza ngathi wenza ngamandla akhe. Kanti sikhona into ezinhle kunawe makini. Ezazi ngashada kuqala kunawe. Kodwa uNkulunkulu waba nomusa kuwe. Wathi nje kube wena ohamba yoshada. Wakunikeza le gracia, nale grace yokushada. When are you coming to thank God for it? It presents Malachi 2 verse 2 to 3 uthi, if you will not hear and if you will not take it to heart to give glory to my name, says the Lord of hosts, I will send a curse upon you and I will curse your blessings. Uyabona le verse le lithi uzawuqalekisa isibusisi. But that's discuss something believe. If you don't take it to heart, if you don't take it to heart to go and thank the Lord and give glory to Him, which I will curse the blessing I give you. Niyazi ukuthi ini blessing. I blessing amandla okuphumelela. Amandla okuphumelela. Yini curse? Amandla okwahluleka. Uma kade sekunikile amandla okuphumelela, ungabongi, abesathi ngiyezake manje. Sekuzokunika amandla ukuthi amandla okwahluleka. Yilapho laqala khona hambe kwamadala thuna, ufe kwamoshana thuna, hambe kwankosikazi owezelele imali, kusho ukufona abantu. Why? You don't take it too hard to give glory to God. Some abanye phakathi kwethu abakaze experience leso uNkulunkulu uyabiyeka umuntu mayengakazi. Kodwa ukwazi abesetha I'm watching you. I'm watching you. Because usuzwile uyabonga uNkulunkulu. Ubonga nangesikhalo uNkulunkulu nangesipeleto. Hawu Nkosi ngiyabonga. Kunini ngihloboleni lokho phela sengancipha. Ngiyabonga uNkulunkulu ngalesikhalo. Ake ngifase ke manje. Ubonga nangendoda nomingasebenza. Ayibonga ukusebenza. Uyibonge nje uyibonga indoda iphuza, uyibonga uyikhulekele. Khulela umprofeti. Unamhlanje uthatha uthanda ukuthi mawala. Kodwa ngiyakubonga uNkulunkulu ngalomprofeti ongiphela. Uthi ngesonto uze ulethe sacrifice yakho. Uthi ngizobonga nje ngale ndoda uNkulunkulu aphe yona. Wena umidako phela bayifuna abanye. Bayifuna phela abanye. Bayifuna nje njalo bangazigezela wona nje. Bayifaka ushibhoshi nje. So now we have heard, in offering, free will, your time, they preserve your blessing. If blessing then abongiwe, ingahamba noma yini. Two, it perfects. Uyabona okunye ukubusiso. Kodwa khona ukubusiso kwangempela, where you are at a perfect level. Isibusiso siyaperfectwa ngokuthi sibonge. Yingakho izwi leNkosi lithi, every good thing is perfected through thanksgiving. Nigenda list incwadi kaJakobe 17, Jacob 1 verse 17, and every good gift and every perfect gift is from above and come down from the Lord. Now, if you can see busiso wabili, what if busiso ezinhle that are good? Yilezi abaningi abahleli kuzo, but ukuthi they have come and vanayini. There is another level of perfect gifts. Ewazitholi umuntu ngaphambi kokuthi abonge. uNkulunkulu is perfect izinto umuntu besebongile. Ake nginikeze a very good example of a perfect gift. Khona uzobona mhlawumbe nje uhleli ucabanga ukuthi usufikile, kanti bese kuseduze kanjani ukufika. Nansi le ndoda. Abe una 10 enkulu, ahamba wonke ashona le. Yabuya zobonga. Sizwa into emali sayisho uJesu la. Sukuma, uhambe, ukukholwa kwakho. Kanti laba bawunani kwenzekeni ngakho? Usuyabona ukuthi they've got a blessing, but it wasn't perfect. Now this one is getting a perfect blessing. Niyazi i-perfect blessing injani? Laba bawunani yebo baphila bonke njengoba bephilile. Kodwa ukuphila kwabo kusho ukuthi sebepholile akusaqhubeki ukugula kwabo. But Lord, who has come back to thank the Lord, he has been made whole.
ukuba whole kwenze njani ukuba perfect ikhala lakhe laphinda lamile inzipho zakhe zaphinde zahluma nendlebe zaphinda zavela because imperfection kaNkulunkulu ikubuyisela la kade wawukhona ekupheleleni kwakho. So now uyabona ukuthi usheshe wajabula kukhona ilevel yokuba perfect ekusalele le ezokwenzeka if you give your thanks to the Lord. Hayi banikazi ukufundisa namanikazi uphasa ufata hayi ke nami ngiyabona uyayizwa le kanti lelizwi lisho lo. That was number 2. Number 3, in thanksgiving is the multiplier of blessings. Once you thank the Lord, He multiplies. Multiplication is still coming. It's a matter of time. It multiplies. I'm completely ukuthi uJesu eseshumayela isikhathi eside sezuba ntambama useze uthi nizobaphala abantu baphela ukudla abantu balambile manje abantu bathi abafundisi singakuthatha ukudla kwabantu abangaka umkholo wonyaka wonke ngeke ubafike abantu abangaka ukuze uJesu uthi ningani bese lo mfundo wamele umsifu kwamazengane angazi kukhona ingane nani lo fawahlala lo fisha babili awukuhlekela amadoda athanda ukudla kwengane uthi kuletheni la akukho kunye sikuzwayo okwezimangaliso zezoJesu ngaphambi kwathi bekuthatha wabheka phezulu wabonga. He gave thanks to God and it multiplied. Whatever you give to God, He multiplies. And nobody can imagine kuthiwa kunamadoda ayi 5,000 ababalo ngamaningi anazi ukuthi ngababalo baba kodwa kuthiwa babebaningi na kuthiwa emva kokuba nokuJesu esebongile uNkulunkulu badla bonke basala lo mfana lo wethile sikhwama esincane nofi kuthiwa wakudula amaqoma awu12 asele sekuqoqwe konke 12 ukuthi uJesu nalento yokumultiply. If you give Him what is small in your eyes, yena you multiply it and make it enough for everybody. Glory to Jesus. Amen. That is number 3. Number 1, it preserves. Number 2, it perfects. Number 3, it multiplies. Number 4, it protects. It protects. If ungakayiboki umali yakho umkhona basoba bazoyidla yonke. That's why is the possibility. Uma ngabe uqeda ukukhola, the first consideration you make imali ozoyisa esondweni. Bese ubone wenze njani ngesalayo. Kodwa thina sikwenza other way round. Sithatha lokusele bese sithi and it's a good advice that you start with Him. Angazi bangaka abantu yaphathela iphuzweni. Account, account. Because uma iyafika kuwe sandleni imali iba yihle kakhulu expense izidingo zakho. Ngakho ke into ehle ukuyilinka ukuthi uma ingene ihambe stock order njengomshwalense womngcwabo lo ufakayo. Imafika nje mawufika bangakayithinti ukuze ngesikhathi ayithola uNkulunkulu abusise lokho kusela. Uma uletha lokho osusele la into esele uthi akabusisele uNkulunkulu. Abusele lokho seswini uyabona dada Nkosi kusalo kudla esekudlile egabini likaJesu. Amen. Uyadelela umuntu njalo. So kangaka simdelanga kanani uNkulunkulu every month siqala senze izidingo zethu bese sigcina ngayo. Bese sekuphethe senzele imangaliso ngeke. So giving thanks to God, it protects your 90%. Your 90% uhamba imayela that no 90% can run. Uma wenze njalo uthi ezwini lakhe incwadi yaMalaki chapter 3 verse 10 to 12 uthi ngenisani konke okweshumi endlini yenzeka ukuba kube ngukudla endlini yakho ningvivinyanga lo usho uJehova Sabaoth. Uma ngakuvulela amafasitela lawo asimvivile bazaka simvivile ngokweshumi nangemnikelo sithembeke sibone ukuthi angeke nawavulela mina hayi wavulile wavula bize ngimangala lo mangisuka lana mangifadle lana
I'm sure ndlela khona i-SMS ezongena isho ukuthi mlotshwa nathi imali yaphila. I don't care. But I command the angels in heaven, those that are in charge of transaction. Man and children, they do it. Anybody see a pen and touch up and get the food and proceed. It is not enough. Give it to the Lord. You must lie. And you say, well, there's many times with me. Many a times. Mina ngeke na uthetsayo ngithi ngofuna imoto kuthiwe Lord bathatha le ngithi ngifuna le ngathi ngani bathi thatha le hayi le uthi thatha le ngithi kodwa sowenza bathi hayi sowenza kamlolo sowenza thatha le nkulu hayi le yeshiyeli ngane glory to Jesus. Amen. Ngizama ukuveza imisebenzi kaNkulunkulu bangcwele ningabe sente ukuyephakamisa lami nokuphamisa bekumfanele kodwa ngingaba ukugoda ukuziphakamisa ngiphakamisa yena ngoba akayisheri glory yakhe nomuntu so uye ongenza uye ongeza uye ongqosha uye onakekelayo but it protects. If you don't lead the listen ngasekugcineni emva konivula amafastela ezilani thulela isibusi sesiningi lokwana uthi ngenxa yenu wona yingansini kodwa ngihlale phansi uthi ngenxa yenu uthi ngiyokhuza okudala wena ubani okhuza okudala makukhona into efuna ukudla into zakho ubani okhuzayo ngoba uthi uzokhuza abalethe weshumi nemnikelo usho la ngenxa yenu ngiyokhuza okudala kunjani kungachithi izithelo zomhlabathweni athi nemvini yenu ayukhuphukele ayukhuphuka niyohluleka noyilanda nizithi hayi sasidliwa abafelokazi ngoba ngeke ikhuphukele manje senzele inkonzo leyo yodwa nje mnikelo nokweshumi abasathusho nje uJehova athi zonke izizwe ziyakuthi ngibusisiwe ngokuba niyakuba yizwe elithokozisayo usho uJehova sebawuthi hayi sebeyabasha abantu endleleni bathi hayi cha ibusisiwe le nto besho mina bathi hayi ibusisiwe le nto izinto abathintela ubuzo mina kimi ziyazizela nje yabona le PhD le akusiyo lokho kuhlonishwa kwasemasondweni i-PhD thesis yase UFS nezo so bathi abantu ngoba ubhizi kangaka usaluyenze njani uyenzeni le ngithi mina yenye ama benefits nezinye izinto uNkulunkulu angenzela zona ngenxa yokuthembeka kwami emnikelweni nangizongcela so uma ngabe mina ngakusho lokhu kini akekho uzokusho angithi so ngifuna ukugoda ngoba kahle kahle ipride ukuthi ngingakusho ukuthi uNkulunkulu ukwenzile okugcina just 6 one but last in thanksgiving it breaks limitations if ukhona bona to limited God hambe sukunikela uNkulunkulu umbone ukuthi uNkulunkulu akazokwenza yini isimangaliso uyawunoqa ukuthi ngana saphuma kuwe ngoba mhlawumbe sekuphele ngisho inzalo mina ngithi inzalo ingavuleka hambe sukunikela uNkulunkulu unamandla and akukho njani okwamhlokmahlulana uma put her to corner ngezilapho uthi izwi lakho lithe uNkulunkulu will deliver. He has done it so many times. So that must be mangifike ebusuku so ikhuluma le ndawo igcwale kahle. uLuke 1 verse 37 uthi for with God nothing will be impossible. Neke umuntu abentoza imali incane angibona wasethombile uncane kuthi kuzozala uzoza kanjani lento le ngoba mina nendoda kunayo into uthi mayetshela uthi uma lenkosi uzokwehlela ukusibekela bese wena umumatha omngwele ubize ngokuthi uJesu abesagcina ngegama ngoba akukho lutho olungenzeki uNkulunkulu uma kunaleki ngokuthi akahlangane nendoda ilosi simthatha into confidence uyamazi umzala wakho lo2 Elizabeth umzala wakho uyamazi lo bizo ngenyumba ukali umfundisi wesebenza kale unayo indoda bangalandawole zonke izinto akanayo ngani musu cabanga ukuthi ingane ivele endodeni ingane ivele endodeni ingane ivela kuNkulunkulu so akumalathi not understand that wathi ke ngenxa yalokho ngifuna ukukutshela ukuthi sibonana sesikhule esenzile umzala wakho lo inyumba una 6 months ekhulele nabo lokho akwenziwa uZakhariya kwenziwa onamandla wena ke uzoyithola nganathi manje akwenzeke kimi njengokusho kwakho uyazi nje into nje edingeka kithi bazalwane
ukuthi akwenzeke kuye kithi njengokusho kwakhe. Yabona lento unozi abangathi ngeke mangakhipha le mali mayikwenzekani uthi ithi akwenzeke kuye njengokusho kwesilanga. Yabona ukhetha mina lelo khase ngizokhuluma nawe uthumela ingilozi yakho ubizokhuluma nenhliziyo yakho ukuthi uyabona kade abantu kade ngilonke ngibaqhuba ngamadola abantu angithi ngithembise ngingafezi angithi ngithi anginakho ngibonakala sengishaya itablet ezitsha ze-LV yabona bonakala sebenzinto ukona bengithanda nawo namhlanje ake uthi inkosi ake kwenzeke kimi njengani njengokusho kwakho. For there is nothing that is impossible with God. Okugcina kule nto enhlala ethezezwa isibusiso bese ngimtshela umnikelo lethwa kanjani. Ngiyazi bona abakomlena bakukhamba bayekama izikambi zabo ziyabila manje na basha bathi ngiyazi ukuthi kunjalo engixolele wazana kodwa ngiqedele lo msebenzi kaNkulunkulu angithembe impela. Okugcina umnikelo uyacebisa. That is the only thing eyaziyo mina eyenza umuntu abe prosperous ukunikela. Mina ngiyiproof yalo ayilanikela kuphelwa amaphakethe ayangifundisa kuphelwa amaphakethe la nami ngizobuka ngifaka kanjani bese ngibona ngizama kanjani hahambe phambili ngangisengakhathala ukukhutshwa ngamadoda yabona nje la ngiyona mase senenzile konke kangizoshise ngami bese ngithi umfundisi angithe hayi mfundisi uphume isamba esingaka bese ngithi okay mfundisi ngizofaka imali engaka imali abayifakile sengibone enhlizweni kodwa mina ngifaka imali yami la kimi angazi angaziwa umuntu lana ngifike ngazilo lana angazi umuntu kodwa mase kuthiwa kuzwe emsebenzini wenkosi mina amulimi ngizofaka imali yami kuba imali engakhulumeki lo bese ntshela hey Lord ungimakazi luthele sihle ngoba ngifaka ngobani umnikelo and thanksgiving iyacebisa incwadi kaLuke 6 verse 38 it give and it will be given back to you. At good measure. We have to have a good measure. When I change the cave, I qualify. But I must have good measure is a man who press down one shaking together and running over one who put in your bosom, whose bosom? Your bosom. The same measure that you give is the same measure as the glory to Jesus. Ileta kanjani ke lemnikelo wana lemnikelo fanele ibe nendlela khona ukuthi usukumule lemnikelo umnika kobhekekile kodwa ungabi acceptable in the house of the Lord uthi usuqala ukukhiphela umnikelo wakho njani ungabi acceptable because you don't meet the requirement because there is order in how to bring your mnikelo obesile story sandeyandoda. Number 1, how to give umnikelo owamkelekile ebusweni kaNkulunkulu. You must do it joyfully. Ningazi lento ngocindezela nangokuswela nangokukhokha. Kodwa fanele kwenze kunjani? Kusuke enhlizweni lento lapho ayafika igcuma imemeza. Kuphi lo msindisile? Ujesu imemeza engasabambeki. Because umnikelo fanele ulithwe njani? Joyfully. 2 Corinthians 9:7 so let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or not of necessity, for God loves a cheerful giver. Glory to Jesus. Let your heart be involved in mnikelweni. Ungalethi ubonke izikhayasi kuzimalana asafuna ukuthini umuntu makuhle hayibo malini lena uzoyibala wena yipi yodwa uyana ujambuza so ke kubalekile ukuthi ke uma senza emnikelweni wenkosi sibe nako ukuba sibe nakho ukujabula. Okwesibili indlela okuletha umnikelo eyamukelekile emehlweni enkosi, you must give bountifully. Number 1, joyfully, uyajabula. Number 2, bountifully, unikela kakhulu. Njalo indoda ayizanginyenyeza ukuthi lo msindisile kodwa imemeza ithi uJesu ngifuna ukuzobona ngizomnikeza uthumo ngoba sengizobuyela ekhaya ngimsindile ngoba umnikelo wezikwazi umnikelo unikela kakhulu. Izwi lenkosi incwadini yesibili yaseKoloshe 9 verse 6 ithi, but this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and who sows bountifully will also reap bountifully. Loyo onikela kancane uyakuvuzwa kancane. And I will reap what? Although correctly you reap more than what you sow, depending on the quantity that you put on the ground. If we tell about sabahlanu
indeed kuzophuma into esinemdumba elobhuza abaningi phakathi but mabe bahlanu vele izobancane izinto sakho kodwa mawuqala insimi yonke vele izogcwala nengcola kamagubane izogcwala so powerfully masinikela kuthiwa iphali khona niyophila ngoba kunipha esifubeni senu silinganise esihle esigqishiweyo esicimayo. Number 3, hayi nansi-ke futhi ebaluleke kakhulu. You give joyfully, you give bountifully, you give promptly. Promptly, masishane. Awufike xa uyathika endleleni ubuye uyobonga awuthi ake ngoba naqala umkami negane ngithi ukushaya kube mbili bese ngiyabuya phambi kanjalo. Ube ukubona ukuthi usuright kuyele enkulu yombongo. Uqala uNkulunkulu ngaphambi kwekhaya. Yingakho phela ingakuyonke imali ngoba siqala siye sekhaya. Soyela ngasemsamu siyabona ngasemsamuleki angabona kunabalimi abakweletwayo abele mali kuyaphelisa sokweni. Promptly. Yingakho ngisimali kathi ungena imali yakho. Iba ayibe nama-debit card angena esontweni. Ukuze njani izothi mayingena ikhahlele umshini ikhahlele ingafiki lo mashonisa ibingena ngapho. Number 4. Yakeka konke lokhu namazwi akhona ngizoyisenda lento kumfundisi khona ngizosifundela yona. Number 4, Thanksgiving must be done continuously. Don't stop. Awuyenzi once a week. Ngizwe khona amasonto enze umfundisi kuthiwa i-pastor's appreciation. Niyajabula, pastor's appreciation once a year. Udla ngani wena lo mfundisi? Wonke lo munye ukuthi umoya kanti uzwenzile. Wayiniza kanyezelana ngoba yana ehluli yele. Ngoba if you give thanksgiving to somebody, you must do it continually without stop. Uma ungasayenzazi ukuthi ayisuyeke iswangile, noma ufile, noma usuhlukile, noma usumbukile, noma uyini. Kodwa uyazi unokuthi gwa nakhona lapho ufika abalenga ukubaleka ngabeceleni. Thanksgiving. Number 5, it is done regardless. It is regardless. Uyinikeza whether unemali noma unayo. Awuniki ukuthi ube nemali. Kodwa ngomna into esihluphayo siyayibuka imali esinayo siyidelele. We must give honor to what we have and bring it to God. Ngoba mawukuletha ngokuncane kusho ukuthi uyothembeka abasokuningi futhi lokho. Kodwa mawugodla ngokuncane wena nje angeke uzophindule lutho. Kunokuhlupheka angeke phinde kuhlukane nawe. Regardless, nekunda bakaJesu nomphongolo noma lehle sebenikelele bonke uJesu wahlala ebuka unikelo. Wazi wanikela umama wanikela amafathi ngamabili. Wayesethi lo wesifazane unikele ukubadlula bonke laba ngoba wenze njani unikele ngokugcina benabo. Niyabona ukuthi uJesu akukho okuncane angethu. Awugodli ukubancane. Give honor to what you have and bring it forward. Lastly, give it with understanding. With understanding. Mawunikela unganikeli ngokulahla wazi ukuthi uyatshala. Wazi nje ukutshala nje utshani uzovuna. Ngoba umuntu wonke uzojani uzovuna lokakutshalile. So they come with understanding. Wazi ukugeza kanzobo uNkulunkulu ngenxa yeqhaza lezona. Ngelila kubonga unkosikazi, ngelila kubonga umuzi, ngelila kubonga umsebenzi, ngelila kubonga abantwana, ngelila kubonga impilo njonana. Abantu besintu lesi sintu ensigqokele namhlanje. Babasana ukubonga. Bakhipha inkomo nje ayobonga nje le. Inkomo malini inkomo. Abiza abantu athe inqwabe yobhologo lobhiya. Athi zophuzwa la ekhaya. Ngenothi siyabonga. Thina sikasiklenze nomngawo la sizothi uNkulunkulu wethu thina siyakholwa kwesibonga wena ngoba uwe umnikazi wethu zonke. So ke namhlanje kusanamhlanje la ngeke kube uphethe kahle imali namhlanje. Kodwa ngicabanga lesifuneke ngiyese reference kwenza ukuthi mawufika ekhaya uhlale phansi uthi hayi angilungise indlela zakho. Kuzofanele uqule indlela engenza ngayo ukubonga uNkulunkulu. Amen. Angithi la sithi ngicela iphathe kabuhlungu ngifuna ngikhuliseke le. Anginideleli kodwa isifundo nje. Kukhona amagama amabili akusetshenziswa ngendlela efanayo kodwa awafani. Elinye lamagama ilele stupid. What? Stupid. Bese wafanele elungana walo umzala wakhe ufuthi. Ufuthi. Mawabheka lamagama ngazi ukuthi ayefana wena. Uthi umuntu emethe stupid nomuntu uyifuthi. Kuyafana ngathi stupid ubize ngesifo. Kodwa stupid kanjalo angazi thina endakhe ngelanga kodwa stupid noma stupid ngefuthi akufani. Let me define what is the difference. Is stupid
yilo ongenalo ulwazi akanalo nje ulwazi cho njengengane emayincane ikihambe ubamba umlilo ngesandla bese iyasha awuphumani lapho stupidity ngomlilo omshisi uphuma umlilo to bedroom ngenxa ukuthi isibambe umlilo kodwa leyo ngane leyo makuthi emva kwesikhatshana futhi siubonile umlilo uyashisa iphindele futhi anokwazi ukuthi awuzenzi stupid wena uzeli fool ifool yini ifool ifool is the one who rejects knowledge right stupid umuntu ongenalwazi ngoba noma ngifika ngakhuluma lezi tungazazi bekade ku-end angifuni ukuza ke-stupid kodwa uma usukwazi le information bese rejected awuseyona usuphumile maphinde right lalela kahle stupid is somebody who has no wisdom, no knowledge. Fool is the one who rejects the knowledge. No, uNkulunkulu treat these people differently. uNkulunkulu treat these people differently. Proverbs 4:7. Uti, wisdom is the principal thing. In all you are getting, get wisdom, get understanding. We are fundisa stupid. Fundisa stupid ngani? Wena yabona nje la nje wisdom, hlakaniphi ebusayo. Ento no thola uzonke thola wisdom, thola understanding. Uyafana, uyasifundisa. Bese enza ke manje kwifundo. Hosea 4:6. Athi ngenxa ukuthi ulalile ulwazi ebengikunika lona. Ngakho ke nami ngiyakwala wena nomndeni wakho angisafuna ngophinde ngibheke futhi. Lusiyawashisa. Umuntu othola ulwazi athatha phansi phezulu manje reject. Lo muntu okade engenalo ulwazi, ongenalwazi uyamfundisa ulwazi. Kodwa oselwazi ulwazi akurejecte uyamthethisa ukuthi uzomala angeke aphinde kuye kuyo. Babos, thank you very much. God bless you. Siyabonga kakhulu bagcwele. Thank you.